Ha, yeheni webantu. Nayi imhlola yami nayi ingulube nginonele. We makoti. Makoti. Makoti vuka. Yeheni. Ha. Kanti usemzini wena noma usesibhedlela la ulala khona. Olala uzungenwe ilanga ezinqeni. Hawu makoti besimanje manje. Vuka. Hawu. Eh, ingane yami iyasebenza. Isebenzela wena. Wena ulele la uyahonqa uyahonqa. Sengenza izinto eziningi kabi. Wena usalele la. Yebo, uba isikhathi. Fangabe ingane yami ithi ifika nje ibuye emsebenzini ifike amabhodwe eshisa. Fangabe sekuvutha ujeqe manje. U6 ma isikhathi. He, u6 ekuseni. Omakoti basuke sebevukile. Ma, kukhona ukudla efrijini. Uyazi nje usizwe kukhona ukudla efrijini uzobuya afudumeza ukudla. Habe! Izodla ukudla okusefrijini ingane yami. Kungabe yalobola ka-Ellerines. Ukuba yayifuna ukulobola ifenisha, yayo esitolo sefenisha iyolobola khona. Angithi yalobola wena. Ushibhe kabi u-3000 rand wefriji kunemali yakhokhwa kini. Uzovuka-ke nje makoti uzomenzela. U-6 ekuseni ma yazi. Ish. Hayi imhlola yami. Wena vuka uyoqova ujeqe uphekele ingane yami uthanda kabi ujeqe. Uphinde ke futhi ungisize uyowasha iy'mpahla zayo. Le nto obuyenza izolo ukuthi ufakane ney'mpahla zengane yami emshinini. Ukuba yayifuna ukungane yami ukushada umshini. Ushibhe kabi umshini. Uhlula ngisho ukuwasha makoti. We makoti. Makoti. Awuzohlihlana nezimbici. Heni, hamba okwenzela ingane yami ukudla. Eish, Nkosi yami, okay ma, eh, sengivukile. Eish. Phela vuka unganwebeki. Uyanwebeka njengamanje. Yabona nje manje ngathi ushinga moshiswe ilanga. Uyanwebeka. Buka nombhede. Ingane yami izofika ilale ensileni yakho. Shintsha amashidi. Shintsha amakoti. Shintsha amashidi. Ngeke umfana wami akade esebenza azongena la ayiphose emjulukweni wakho. Indodana yami isebenza kanzima kangaka. Izolala kulo mbhede kulele kwena, kulo mjuluko wakho. Heheni. Okay, kulungile ma, kulungile. Ngizoyikhipha izinto zombhede. Inkomo sayihambisa kini kungakaveli ilanga. Bashaya nje o6, inkomo zayikade iqedile ukungena emasangweni akini. Wena uzongitshela ukuthi u6 awukavuki. Umakoti ke la ekhaya uma eganile uvuka ngathi mazithi 4 ngimdinga evukile umakoti wakwami. Siyezwana? Hawu kodwa nondodana ngokungangilaleli. Hawu ngangimtshelile intombazana kufanele ayithathe angazi wayeboneni. Hawu ngoba ingane zethu ngokungasilaleli. Hawu.